UBuqawu Rasiyimelwi oneminyaka eyisithupha wagcina ukubonakala ngomgqibelo. Emva kwalokho isidumbu sakhe satholakala silahliwe endlini yangasese kulomgodi edlwenguliwe. Umsolwa uboshiwe, kodwa-ke umndeni wale ntombazanyana uthi ufisa ngabe akazange aboshwe umsolwa. Ngifisa sengathi amaphoyisa awambophanga umsolwa. Ngifisa sengathi ngabe amnikeze thina njengomndeni sibone ukuthi senzani ngaye, njengoba naye ezibambele ingane yethu wayibulala. Ukuba besimbambe sambulala thina ngezandla zethu besizojabula ukuthi naye angeke sakwazi ukuphila njengoba ekwazile ukubulala ingane yethu. Njengoba bembophile nje sidumele. Umsolwa uzovela enkantolo yemantshi kusasa. Umphakathi ufisa ukuthi angayitholi ibheyili. Sifuna ukuthi umthetho udlale indawo yawo. Lo muntu owenze lento angayitholi ibheyili abolele ejele. Ngoba asazi ukuthi njengabantu besifazane sizophila kanjani nezingane zethu emphakathini. Sithuke kakhulu manje. Okhulumela amaphoyisa eNorthwest uqinisekisile ukuthi amaphoyisa aphenya icala lokubulala futhi-ke aphenya nokuthi ingabe abazali ababanga yini budedengu. The suspect is expected to appear in the Khanyesa Magistrate Court on Thursday, the 31st of July, 2025. Investigations into the matter are underway, and it must be emphasized that this case is a classic example of child neglect, which will be probed. UBuqawu uzofihlwa ngomgqibelo.